Mawubona ukuthi uyanqena hlampe ukuyokwenza i-picnic ephakhi, iladi lasepaki, mawubona ukuthi uyanqena ukuyolenza lona, ungathenga ungahlobisa kahle ikamero lakho, uthenge ama-roses mos, ulayithe yini ama-candle dinner, la makhandlela amancane lapha elumini. Uthole ukuthi uthi uyabuya nje ubaba ekhaya usulayithile la makhandlela lawa lapha elumini, mhlampe udlale nelokhunjani nekhava le emhlophe, ehhe, undlale nje kumhlophe nje embedeni, uvuvuzela iy'mbali. Awu hhayi cha, ukuba romantic okwanele-ke lokho, hlampe-ke usungayibeka-ke ne-champagne. Ya, usungayibeka-ke ne-champagne sithandwa sami. Athi uyabuya-ke phela ubaba wekhaya uthi surprise, uzobona nje ukuthi wow, wow. You know sometimes kuhle ukuthi wenze izinto ezintsha ku-relationship, uhlezi ummangaza ngaso sonke isikhathi. Mengabe-ke benijwayele ukuphuma as a family niphume ney'ngane, kwesinye isikhathi alokho niy'shiye nje iy'ngane nike nihambe nobowu-two, ke niyoncebeleka, ke umphathele isikhwama nje. Kwesinye isikhathi meninemoto ningayishiya imoto nigibele amatekisi, ke niyojola nje, nijole nje edolobheni. Isikhathi-ke u-3 minutes past 11 emsakazweni. Isiyathuthuka 97.6 FM. Igama lami nguLunga Laphosa Bay. Igama lohlelo lwami-ke umkhumbi wothando no-Dr. Love. U-Minister of Love. Uminister. Hlala nami-ke ngihlale nawe ukuze kulamule lona leli hora elinomona. Loze lilamule lona impela leli elinomona ihora. Njengamanje asike senze kanjena bese siqhubeka nengoma yethu.